Naphi nekhadi lawasasa wena? Cha ngibona Wawubhalisile ingane wena? ushiyile ingane yodwa, angithi uyishiyile ingane. Ikhadi okhe sikuhamba nalo. The time ngimithisa nawe ngimithisa ingane ihamba nekhadi lawasasa. Uzothini ikhadi lona phelele ingane ikhadi. Ngibuza ukuthi the time ngimithisa wena esiswini sami kwaphuma ikhadi lawasasa nengane? Aliphumanga nengane. Awuzungibuza ikhadi lawasasa. Ikhadi lawasasa aqondene nami. Kodwa phela uhulumeni lo 350 lo le mali ekhiphayo akasasa ikhiphela ingane ukuthi ayondla ingane. Azange ayibhale konto cha. Yondla abangani bakho niphuza amasavana nje. Awu weyingane akusiyona yakho. Azange ayibhale onto. Uhlangana naphi nekhadi? Yazi inkinga ukuthi kephi ukuthi njalo mina ngithi ngizama ukubonisana nawe kuba wena onolaka. Ngakutshela ukuthi labangani bakho abaningi at least musu ukuthi yonke into abayenzayo nawe ufuna ukuyenza ngoba wena uyazazi ukuthi yakho situation enjani. As if you so perfect. Okukwakho nawo amaphutha. Ungakhohlwa ukuthi in the last few months before uhambe. Siye sangalala kwaphela iveki. Nawe nguthi akaze silale kuphela iveki. Ibimela ngabe ispam sakhona siphuma siqine siyinqaba. Azaku uphuma ispam kodwa ngakubona ukuthi uchamile. Kwakwenze njani? Mr Perfect. Yazi so ukhuluma ngezinto ezithanda ukuba personal yembe. Khuluma manje ngoba nawe usomthathwa ngibeka la chazela abantu ukuthi wakwenze njani. Angithi ngiyazula mina nabangani bami nendlela ongaziqondi. Awazi umuntu emenenyongo ukuthi uba weki. Bafo umama uqonda ukuthi wena manje adlala ngesikhathi eside kodwa wathi uma bese kunikeza wathi wanya waqeda. Akuphelanga no 2 minutes. Wow. Kwakwenze njani? Chazela abantu. Na uzongithathile phela uzongibeka phambi kwabantu. Okay, mangichazele. Angithi uyazi ukuthi uma usonesikhathi eside umuntu wesilisa ungalali nomuntu wesifazane. Awunqene uvela uqede ngo 2 seconds. Sitho silahleke siye ngaphika ispam. Ngoba lo ispam befuna siphuma netawula. Siyephi ispam? Angiphuma ngalutho. Lutho futhi. Akuphuma ngalutho. Lutho. Awusenaso nibaba. Sahamba nengane sonke ispam. Hayi ngeke ngikwazi ke lokho angimazi mesho kanje ukuthi asisekho. Uthi asisekho kubani kuyena noma kumina. Sizolungisa indaba yomntwana a very critical situation. Sekuvela futhi enye indaba mfethu eyinkinga. Cha ukuthi uthi phela mina nendlela zihambile engizihambileyo ezingaqondakala. Yena njengamuntu straight forward. Ibi suppose ba yonke into ayenzayo ngiyayibona. Okay Anita angibuze la ubhuti uthi wakuthola eTavern. Yeah, wangifika eTavern. Ethi yena uthi perfect, right? Yes. So mengabe kuthola eTavern wezokwenzani yena? Wevele ezobheka izingane eTavern noma nje weyidlulela kwathi. Ayiphethe ugoloko angibambela istiff inkosi yami. Oh, natholana nidakiwe. Asasingakadaka lo hlobo lokuthi akwasa ngasakhumbula ukuthi ebetheni ngayizona. Kwenzakalani mhlambe ukuqomana kwenu kwabayilo lo suku noma nathatha isonto noma usuku? Cha wafika khuluma bhuti nami eTavern. Ekhulumeni kwethu ngamtshela ukuthi hayi namhlanje. Ngola ngizokhuluma kanjani? Ngongijaheka kona ukukhuluma kanjani? Ba asili laba. Hayi musukubhedela la uyabheda. Bafasili. Angithi uyazi ba futhi la asili sisolongisa. Kodwa ngiya-understand ukuthi indaba unolaka. Asikho ke lapho silungisa nje indaba yakho. Silungisa indaba yakho. Mama ubuthi Wemfowethu yona indlela okhuluma la ndlela okhuluma ngayo. Usifebe. Yes. Usifebele mina. Usifebe. Kwaba yiphutha lenzeka ngalo. Iphutha nani lelo? Uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba. Ima asimlinde. Chaza, simlinde chaza. Uzotshela bonke abantu wangifebela. Ehlisa umoya, Selokasala baba nomama kase ngizwe lento empilweni yami. Lentathu uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga. So abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo? Abantwana njengamanje ngenkathi sangilahlileke ngine-stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine-stress ngayo ngangibona i-option eyayingcono ngaleso sikhathi kwakukufa. Kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi. Awudli ekhaya. Ngoba into oyifuna uyayithola. Ngihlalela ukudla. Uhlalela ukudla. Ngihlalela ukudla. Ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlele nokudla. Ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni. Ngoba phela awufiki wena awubuyi wena. Kusho ukuthi khona la uthola khona ngini. Oh, inkinga yakho kulamba embedeni nemali. Hey ngiyalamba akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini. Ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi. Ungayenzima ungayenza kanjani le nto ukuthi uzophumele ngaphandle? Khona niyakazulu. Eastern Cape ukini ukhona umuntu oneyinwele ezinhle. Yes baningi even ubaba amnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo. uNkulunkulu ukhetha ngendlela ehlukile. Yabona ke lesiphe iyangithusa ke leyo ke manje. Iyangithusa yonke lento ethoza ngayo manje. Iyangithusa nje ngoba lento ilula. Siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngawo mina. Ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khasi ocela usizo ukuthi kuze kwazi yenze into ngilungisa. Uyazi ngeke ize ngilwe nawe mina. Uyazi ngithanda kanjani sento sami.
uyazi mafakwa uyazi phambi kwey'ngane uyangikhudukeza nje phambi kwey'ngane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubuhlungu yini ni baba ngithi mina ngikhathele bengiyitshela ukuthi uzohamba uyeke leyo nto ukujabula embhedeni hayi awuyi-understand shuthi-ke sesingaqhubeka hlampe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami abangani yebo kade uyindoda yami sesiyabangani ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani siqhubeke ukuze siyikhulise kahle phela ingane yethu ngoba wena kodwa inzondo sewuyicreatile already. Okay, so uzawuthini because ndizawugula egqibeleni so manje and ke ngoku andikwazi noma ndimunca khona ndizawukwazi uyimunca pha kulo 4 years awukaze ucule la kubhuli. Ndicula njani sisebenzisa ikhondom umuntu wesifazane bazela-ke ngizothini-ke ngoba isikhathi esiningi bayizela naye udadewabo uze wafika kumina engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi sithi uqala ukujima i-performance yakhe embhedeni isa-right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu so iyona-ke into ebanga ukuthi ngize ngibhalele ishow ukuthi mhlampe is-adwe ukujima ukuthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuke izinto efrijini lalela-ke ngikutshele uyabona kumyeni wakho umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungiwashisa amaphenti akho wena usesikhathini lethwaye ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba utshitha ukuhlakaniphile ngane leyo ngiphumile bathi leyo ngane ngiphumile naye lo mfo enekhanda eqinile ngoba abuza kahle kunini ngichazela yonke into enekhanda eqinile na ningaloko ningifonela la ningibuza indaba yaleyo nto leyo ningaloko ningifonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngisandana naye ngonza ingane engitshela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu wahweba mhlawumbe le ngane yangakhulu ngaze namanje uphinde futhi umdlalise umama ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke iy'nceku hlala phasi Nyambozi. Uhambe waqala kuyena noma kunjani? angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambozi. njani Mina lona ngazama ukumsiza incane into yakhe ingaka ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngibe Ngoba uSotoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asimnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwisho yini la ibone ngathi wrong nafuna niyilungise. Into engishoyo lo masenza naye sex iba good uyazi naye abe right ekugcineni wenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina i-right kodwa nje uthangishaya futhi Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. i-right ukuthi uthangishaya futhi Ngiyazi kanjani. Isikole makhulu ngishaya uzobona nosifebe uzobona nosifebe sifebe wena sifebe wena uqamba manga Hlala phansi. uzobona nosifebe tshela wena uqamba manga shaya phela uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe zamavesandleni ngiyoyilethe ekhaya igcekeni Ini? ngiyolethe ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakhe Ubiza ingane zami ngamafezandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamafezandlebe. Madlame yabo ingakho bengafuthi ivese. Mingabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike
lapho njengoba nango-Thursday ngo-Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela ngo-Thursday ekuseni ngo-9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama-highlights avela nini, kanjalo-ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezansi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani, wena waziyo amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoyine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lwani ngibonini angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu lekhaya la senze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.